Lelo langa ngabulala 9 ukuthi babengcwabe 1, bakhalela i1, ya. Hayi, chief. Ngathi ke manje sengifuna ukuniprovela ukuthi sizokhuphuka lesibalo ngenkani, ya. Hayi, mfethu. Ngacisha Uthini manje? 9, ya. Yu. Yu. Ntambama kwakhona bese sengihamba ngibheka ijaridi elineyembe elimhlophe. Mawunika iyembe elimhlophe, ngiyangena, ngifuna umnikazi weyembe, ya. Ngingena, "Mama, uphi lo mnikazi wale yembe?" Yo. "Hey ngwanaka, hey mntanami, lo mntwana mina ngimgcina la ngaphandle." Ngithi, "Ya, yilaba bebalapha bazobulala mina." Ngithi, "Umtshela uthwele ukubheka la, thatha iyembe neblue eligrey, fake epaper bagini, ngifake emotweni, shaye ngichithe. Ah, ngwanaka, akina tšhelete, o tla ya ko sekolong." Ngithi, "Akasaya esikolweni, mama, umtshele ukuthi ngizithathile le impahla, ya." Ngithi, "Makalapha esikolweni uya attend ama meeting abakhuluma ngo-12, umtshele ukuthi u-12 uthi akasaya, usafunda isikolo." Siyagcina namhlanje thina sibuye edrobheni, siyagqekeza-ke, besigqekeza izindlu zabelungu. Mina ngihamba nge-Peugeot 404. Ngihamba nezinye i-out zami, abo-Ben Zondo, nenye yashona badumbanye ezaseZola 3. Ha, le ntwana ziyangena lapha, sibuye emakhishini, ngifaka amaketanga, sithola ama-chain ey'ndlini zabelungu nobucwebe, besisashintsha ubucwebe, faka ama-ring la, mhlambe boma-6 ezandleni, ngifaka ama-chain ayi-8, ama-21 karat, ngifaka isuti ngoba besithanda ukuthi masingena endlini engami silinganise amasuti, silahlele iy'mpahla zethu esifike ngazo ezingcolile, shintshe lapha. Ngithi, "Hayi, ingamla naye mina sengigaya isuti, bafethu, ngivele kuma-out." Sengitshentshile. Sengishintshile, sengimnandi. Hhayi, ama-out ade impani iyakufanela. Ngithi, "Iyangifanela?" Bathi, "Hhayi, iyo." Isutu kaKobazi. Yeah, ngithi, "Hhayi, kusho ukuthi ufana remember bekazi ukuthi ngiyeza." Wangibekela. So ngithi, "Hhayi bafethu, angisayikhumuli." Thatha i-trade, masiya lapha e-Disco 12, siya siphethe i-trade, boma-Remy Martin, Red Hat rum, siyaphuza lapha. Le ntwana lezi zilibele ziyasibona-ke, mazilibele zingena, zi-check-a la. Mina ngicabanga ukuthi ngingazi nje ukuthi hhayi, intwana ngasesigele zincane, kanti heyi, le ntwana lezi zisikawutana nathi, yabona. Oh, ziyanikhipha, zifuna ukunivonca lapha. Ya, kusho ukuthi zona zifuna ukuthatha lento esiziphethe, zikhumulise mina ama-chain, yabona. Ngithi le ntwana kanti walibele zingena ziphithiza. Hayi, enye izingene la iphethe ibhiya, ishake. Hey, ngithi, "Mbana," ngithi, "ngicela umele la nale bhiya, ungasondeli ngayo, yabona, uma uyisheka wasusa isandla la izo." Ikwatile le bhiya, ya. Eyi, ngithi, "Hey mbana," ngithi, "ungayenzi le flop." Hayi, le ntwana ayilahe nale bangani bawo, ka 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 ka. Hey timer, Grootman, bheka man, thina kahle kahle sigeleza la i-doctor, yabona. So le nto yenu yokubloma lana, nilibele nihamba nogqekeza, nize la ekasi, thatha izinto zabelungu, thina sizwana nalawo masimo. Ngithi, "Manje sewuthini, mfana?" Ngithi, ithi, "Hayi, cela uphakame." Ngithi, "Ubani aphakame?" Ithi, "Wena." Ngithi mina, ithi, "Ngathi awuboni ukhuluma nobani." Ithi, "Ah, ngicela uphakame or awufuni ishaye iflate." Ayizingene, kanti ezinye zime egeyidini, mayishaya iflate isayinela lezi zingene. Brrr. Sezigcwele la emnyango, ziphethe amahalavu, ezinye ziphethe ama-Four Season, iy'mporoko zokupetha ingadi. Hey, ngithi, "Nawo umhlolo, yabona." Uma ixavula le straight, isibambe la pi le Remy Martin. Ngithi, "Wenzani mina?" Ithi, "Man, le straight lesi siyasithatha." Ngithi, "Ah, ngeke usithathe." Ayisithathe. Enye idonsa i-Red Hat rum. Ah, ngikwate nedanga, uvula ibhantshi, bengifaka i-38 snap nose, sifaka la phakathi kwalesikhwama. Angivese ngidonsa ihama, ngiyimise. Ngithi, "Esani, letha le straight." Hayi, ifuna ukuphuma naso. Angishaye ekhanda, mayophuma emnyango, ngishaya igibhane, twa. Mangishaya igibhane, bese steering endishi engaka eyikopo, ibeke ikopo, ngishaye le ntwana kuwomen switch endlini, kube mnyama, ososongabo 6, ingene ngenhloko la ekopeni. Kuleyikopo lezi. Lese yo 12 nakho ubulala umuntu. Ayi. Awele ey'kopeni zami. Ngithe, "Sesithembeni makancane, awungitsheli ngey'kopo, yabona, lo muntu uthatha utshwala bami, ngangifuna ukuphuma nabo." Eyi, ziphume zibaleke bro, seziyajurana lapha emnyango, nenye nenye seyilwela umnyango. Ey, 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 ey. Ngishaye futhi ukugcina pa khona lapha emnyango, ukuthi lenye ngishaye emqolo, wona ngihembe selibomvu. Eish. Ayiziphume memezele, "Hey, nangi lo muntu sekangidubulile nami bafethu, uceda ucisha ubani bani, bize ngegama nami sekangishayile." Eyiziphume le njiyanya le nja lemele sazini la ihlala khona, yakuphi le nja? Ezinye zithi, "Ah, siyamazi thina, uhlala le nzansi ngase-girls, phambi kwe-girls school, opposite ne-girls ngasemakhuzeni." Yabona, sitshelane lapha, hey, buze le sestier, sestier, ubani lo muntu odubula ama-out? Bathi hayi, lo sestier ibatshela, hayi, u-12. Yo. Animazi u-12 nina, yabona. Ayi, Eh, thina simazi lo ayi, muntu. Ayi, ayi, ayi. U-12 kanjani Athi lo muntu? sister nibasile manje. Athi, "Ah, hey, lo muntu akazwa lo, bekalwa nale ntwana eziceda ukufoma zale ikasa amaninja. Nina uceda ukulwa namaninja, lo muntu adubulana namaninja, nina nithi nizothathela yena utshwala." Ayi. Nibasile. Hayi, le ntwana zithi, hayi, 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 thina ngeke. Yabona, bavese bathi, hayi, thina u-12, hayi, thina sizodila naye. Siceda ukuthatha ikhanda likamakhusha, zalifaka ku Ayi. stick somthanyelo. Ubani uMakhusha Sigijima. manje? Makhusha othi beyihlupha nje igwaza abantu Ayisa. eMidlands. Zayinqamula. Zayinqamula. Zayikhipha inhloko. Zayikhipha inhloko, zayifaka estikisini. Lento into yamabela kanti lento yalezi Soweto nento yomthanyelo nekhanda. Noshuka urasta wasezola lapha, zambamba, zambulala, zafaka ikhanda, zizitshele ukuthi manje lithini engeziyenzayo sesizoyenza kimi. Yo yo. Mazibuye emngcwabeni, zibiza zibiza iDr Vilakazi. Hey. Zibiza ilavela. Igele lezo. Igele. Yeah. Ha ha. Igele Bafuna zangasedladleni. ukushaya isi-June 16 manje. Bathi, hayi, lo sidila ngaye. Ngithi, ha, manje mina bafana bakithi, mina makukhulunywa ngama-Klephoer, yithi ama-Black Power. Ya, thina sama-Black Power, yithi esalwa lempi. Nina siyanizwa nje nilibele nizibiza ngama-comrade, nizibiza ngecala, yabona. Ye malume, thina hayi, masibuye ukongcwaba lo muntu, hayi malume, thina sizoyiwisa leya ndlu. Tshela umagogo, ngithi, "Magogo, cela nivakashe nomadala, labantu bayangcwaba kusasa." Hey, hey, Vakashani manje, sizoyaphi? Ngithi, hayi, bonani, noma ningawucupha kamamkhulu, cuphe nethi nje mhlambe 3 days, 4 days. Kudumane ekhanda lakho. Yazi mina ngibona le picture straight nale build up yakhona. Hey, iyangifudumalisa. Ah, kusho ukuthi ngizitshele, ngithi, ha, manje laba ngizobahlolela. Ngithi, ha, mina ngizobahlolela. Magogo athi, "Manje wena uhambe?" Ngithi, hayi, mina ngihamba. Umadala wami bekahlala ne-step mother se-olady lami, bathi sisibiza umangwane. Umangwane athi, "Ngwanaka, ke kopa o tsamaye please, bana ba sekolo ba tlo o bulaya." Ngithi, hayi, ngizonibiza nina or abantu bazonibiza sengilele phansi ukuthi ozani nizongivala kuphela. Ah, thola madoda. Ngithi, hayi magogo, hayi, ngeke ngibaleka, nginowe mina. "Awuhambi?" Ngithi, hayi. Ari, hey, kopa o tsamaye. Ngithi, hayi mangwane, mina ngihambi, labantu abangibulala. Hayi, ngizwe ngentwana zase next door lezincane, abashana, malume, bathi labantu mababuya emangcwabeni bazongena ngapha ngasemakhuzeni. Ngithi, hayi, sharp, ngibamele bashana, abeze labantu. Hayi, lifike ilanga, ngibona ama dlula umngcwabo, amabhasi sigijima phansi, sibetha ibhokisi, sicula lapha, hayi hayi. Yeah, le ntwana uyicishile le box. Ya, hayi, ngiyazibona. Ayi, ayi. Ah, ngisuka lapha, hayi, tshela ama-out, bafethu, yabona nazi le ntwana ziyale emangcwabeni, mazibuye Avalon ziza la. So mina bafethu, anithini, ngigibele phezu kwendlu, yabona. Utshele i-out zakho, Ya, ngitshele i-out zami. Lomile impethu, manje uyaphezu kwendlu? Ngithi, ya, ngiyaphezu kwendlu, yabona, ngiyobloma la mina, ngizozinkintshela. Ngithi, "Ah, nina ningashaya i-round, nibese osalayo uzogibela nami or nisale la ejardini, sikureni nale ntwana. Kodwa manibona ukuthi anifile, ekho ngimfostayo, ningashaya nichitha, nizozwa nina sebathi, hayi, sengibhodile, nize nizongcwaba njengey'mpintshi zami." Amara uyi-ghost mfethu. But hayi, ethwele ungayenzi le nto, le ntwana lezo uyazazi, igele eziyi-three mfethu, zibhale intwana. Ngithi, hhayi bafethu, mina ngizange ngabaleka empini. Yo. Kwanina niyazi, niphuza nami, besidakwa sonke kambonami, bokunespoti esihrot lapha ezolo, bokunokugwazwana. Ngithi, nike nangibona ngibaleka mina? Mina ngikwazi ukubaleka bafethu. Le ntwana zize zenza into eziyenzayo, nami ngenza into engiyenzayo. Hayi, zize ngiwabona amabhasi. Hayi, malifika ibhasi lokuqala lingene ngestrati sami, driver zona le ntwana, hayi, ezinye ziphume ngaphandle kwamawindi, ezinye zigibele phezu kwebhasi. Ngiphezulu lapha, ngizishayela i-radar drum, isquadron, ngiyayishaya lapha sono kuwukuthi vele 2 days ngike ngaya emakhishini, ngathola amagani. Ah, ngibuya ngiphethe amagani, ngibuya ngiphethe i-R3, ngiphethe i-R4. Ah, ngithi azize manje, ngithembeni, ngiyazi ukuthi akekho umuntu ozovesa ndiza sukele aze phezu kwendlu. Kuzofuneka ukuthi acace la ebondweni. And mama uzocaca la. Sebenza ngawo. Ah, upanululile mos, ubambe ngezandla. Awusaphethanga sikhala, awuphethanga gani, ikibhane selizihlelele obutshanje, sokuyilami, kumele ngizenzele. Uzikhethele. Ah, kumele ngizikhethele ukuthi ngishaya kuphi. Ah, zithe mfethu maziqala zithi ibhasi liza, balima nje la ngasefensini yegirls. Ah, zizwe ngayo i-R1, pa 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 pa, ngishayela emawindini laphaphalaza ibhasi langena efensini. Eish. Shaye ifensi yesigele, kusho lelo langa lelo Yo, yo. ngibone egcwele amabhakhaniya nama-toughies phansi, abanikazi bangasekho. Ya, gcwele amabhakhaniya, ngiyabona nazo ziyaphushana, ezinye ziyabaleka, ziyajurana kuneshop angi, bese ngehla i-slow motion lapha phansi. Ngithi Movie. Ngigxume njengothazane mfethu, mawazi uthazane agxume esihlahleni, ngagxuma ngidawe isquadron, i-radar drum, hlale ngiyibona emafilimini iphuzwa amasotsha, ngathi ah, Yo, yo. kumele ngibadlele yona. Ya, hayi, ngiyakutshela ukuphuma nami egeyidini manje sengibalanda live. Yo, yo. Hayi, ngiyakutshela, beyishi R1 ukuya le emashop, kuyo plus le enzansi ngasedladleni kune-busy road yamateksi, ukuyojampa lapha baye emhlangeni. Ah, bayamemeza ya. Khona Khona enye leso sikhathi akunamuntu othe bafethu oh. Khona enye bebayithembile, bathi ishaya ngomphini wepiki, bayibiza ukuthi ebhuli, okusanele itika la ekasi ukuthi if you can't join, if you can't beat them, join them. Them. Yeah. Hayi, akutshela, ikari yami bengiyishaye leso sticker leso, if you can't beat them, join them. Hayi, leyo lebhuli ngigcine mos ngibhekana nayo, ngiyitshela ukuthi ha, mina mfana kithi angisiyingadi mina ngalelo piki namporoko, mina ngeke ningiphethe, nijwayele ukuphetha iy'ngadi, mina ngiwu-12. Hhayi, igcine ilahla mphethe, ibone ukuthi hayi, ngiyasondela. Ya, igcine ilahla ipiki, ithi lo muntu bafethu uzimisele ukusibulala. Lelo langa ngabulala 9, ukuthi babengcwabe 1, bakhalela i-1, ya. Hayi. Ngathi ke manje sengifuna ukuniprovela ukuthi sizokhuphuka lesibalo ngenkani, ya. Hayi mfethu. Ngacisha 9, ya. Yo. Yo. Ntambama kwakhona bese sengihamba ngibheka ijaridi elineyembe elimhlophe, mawunika iyembe elimhlophe, ngiyangena, ngifuna umnikazi weyembe. Ya, ngena, mama, uphi lo mnikazi wale yembe? Yo. Hey ngwanaka, hey mntanami, lo mntwana mina ngimgcina la ngaphandle. Ngithi ya, yilaba bebalapha bazobulala mina. Ngithi umtshela uthwele ubheka la, thatha iyembe neblue eligrey, fake ephepha bhekini, ngifake emotweni, shaye ngichithe. Ah ngwanaka, akina chelete, utlaya kosikole. Ngithi akasaya esikolweni mama, umtshele ukuthi ngizithathile le impahla. Ya, ngithi makalapha esikolweni uya attend ama meeting abakhuluma ngo-12, umtshele ukuthi u-12 uthi akasaya, usafunda isikolo, uyagcina namhlanje ngoba usafunda isikolo, wena ufunda ukubulala nokugaxa abantu itayera. Ya, hayi, ngiyakhuphuka, ngishaya imoto, bengibalinda kule ikolo, kule itolo lezi abathenga amakota ngelantshi. Abo uzwa mangivela, bobona ngomuntu aphuma lahla ikota, uhleva ilahla kanje ukuthi nangu u-12, ubone kundiza ama-French, kundiza ama-arch, ama kugcwele amashangani vos phansi, amazamba ya, ngidla. Hey. Ngigcine ngihamba sengitshintsha ikari ngoba bayayazi le, sengitshintsha iphunja, ngihamba ngiyothatha iCressida, ngikhombe i-security ligadile ebusuku epoison, kunemoto gcwele egaraji lapha. Hayi, ngiyayibona le kari ijela e-six ebovu. Wasanda kungena ama-Cressida, ayi ngiyayibona ngithi ayi Funa le. Nayi ikari engihamba ngayo le enama-Whitehall plus i-Cressida beyiziphethe original Whitehall, iphethe ne-sound yayo. Ayi, gcina ngelikhomba le security ngegani, ivula la. Hey ndoda, kunjani? Ngithi hey, vula la. Wangibuza ukuthi kunjani. Yo. Awuboni ukuthi ku-blind wena? Vula la. Ya, ziphi ikhiye zale moto? Hayi, ikhiye naza lapha ebondweni, angiyazi okwayisona sona isikhiye sivula le. Ngithi testa, thatha zonke le khiye ungithestele la. Ayazitheste lapha, azithesta, agcine sivule seCressida kahle. Ngithi yabuyela emuva, hlehla ya, thathe lapha, ngiphushelele, hlalise lapha. Ngithi oh wow, kanti bono ngithola intombazane lapha ihleli lapha erumini, beyigqoka. Sisi, kwenze njani? Hayi, kuyaya phara nekihlapha. Ngithi bowugqoke ya, bekakwenzani? Hayi, nerobetha abantu urobala liyena ya. Ngithi oh, benilele wena nawe, uyathandana nalo muntu ya, uthandana nale nkabi le yasehostel. Athi ya abuti, kuhlwana liyena umfatshelete. Ngithi wena bomenzani lo? Eish. Hayi bhuti, ngithi bomenzani? Athi hayi bhuti, ngicela ungixolele. Ngithi bomenzani? Wangitshela ngoxolo, bomenzani lo sisi? Hayi, bengimkhwela. Awumkhwele, ngibona awumkhwele, ngibhekile manje, khombe ngesibhamu, ngiyamkhwela. Ngithi mkhwele khumula, wangitshela ukuthi bomkhwela, mkhwele, funa ukubona ukuthi bomkhwela kanjani. Ay, fail le grootman yo. Hayi, yayibona inkabi lapha, awuvula phela ma dadewethu. Hayi, usisavule. Yo. Hayi, yamshaya. Hawu, ngithi kunjani sisi? Ngangilima. Ngithi kukulimaza kanjani? Hayi, kubuhlungu futhi. Ngithi ya, angithi yizi izinto enizihambela la emadrobheni, baleka le emakhaya, ngafuna ukuphekela abantwana. Gogo mhlawumbe ulindile la ukuthi uzopheka kudliwe, wena ula emadrobheni uzolala nenkabi la. Ngithi wena khipha lento ngiyibone. Awuthi ngibone yini akhala kangaka. Khiphe. Ngithi he, kanti umlimaza kanje lento engathi isixhobo sika telefoni? He, umfaka lento engaka inkabi. Hayi, ngijwayele ukulala. Ngithi umfaka lento, ungadla udadewethu ngento engaka, uphilile ekhanda? Hayi hayi mfethu, uyothandana. Ngithi ngimuphi imali? Ngithi oh, muphi imali? Ithi hayi, ngimuphi imali? Ithi sharp, zokubona. Hayi, phume, ngingene ekarini, ngishaya ikari Cressida. Ah, sengibafuna ngeCressida, babheke iPuma. Ah, bagcina babatshela ukuthi hey, nangu 12 sekahamba ngeCressida. Bathi hawu, 12 uhamba ngeCressida manje. Ngicela umbambele yabona. Awuyibambe lapha, hey. Yey. Yeah. Ah, bagcina sebabahlebela, bathi yini, ibheke iCressida ebovu, 12 lapho. Aphela hamba. abantu. Ah, manje bese se madala sekabonile naye, sengenzela amamelo umadala, wavesa athi hayi indoda, ithi ngikuthathe ngikuse kamhlaba uyalingana. Yo. Ah, mangibuya lena. Awuyibanga manje umadala manje. Ah, mangibuya lena ke. Waya straight enyangeni le. Ngavese ngaya le enyangeni, inyanga yathi hayi ndoda, hayi, gcwala phezu kwabo. Mawufika isystem bathini? Amabhavu kanjalo. I-aim bekuyini? Mhlawumbe uyoqinisa. Kusho ukuthi manje bese sengiyoqina ukuthi kusho ukuthi kungabi nophethe isibhamu ongidubulayo, uphethe isikhali singasebenzi ya. Kusho ukuthi nabohata konke, sengivala yonke into. I-question yami elandelayo bekuyileyo, bra 12, ukuthi now yonke lento sekunomunye wahambile oqala, sakazubekiwe, naba abanye bayalandela. Ngathi ba-9 ke manje. Bakungcwatshwa 9 ke manje, sokuya mina. Ngithi bathe bona bazoza kimi, bazoshisa indlu ke, bashise mina. Ah, sokuya mina emathuneni. Yeah. Sebabona. Bobona bofuna ukudisciplina labantwana besikolo. Bothi yibo abangena order kahle, bathathe advantage. Yeah, bengifuna ukubabonisa ukuthi kahle kahle manginitshela ukuthi yithi ama Black Power, angiclaim yithi ama comrade. Sayifela le, Lento yobucomrade yaqalwa yithi, yithi besilwa namabhunu, siphethe amalofu eyitina, ushaya ibhunu ulidisarm i-R4. Silithathe ibhunu silifake edustbin, sibeke isitini esikhulu, sibeke isivalo sedustbin, sifake amatayera ayi-5 or ayi-6, sithele lamatayera bese siyalayita, avuthe ibhunu lingaphakathi. Hey, I-dustbin ibe bomvu. Ogibele ngeenyawo emasofeni manje ukuthi hey, lo babe lo hayi khona kuhamba kanjani? So manje mase uthi uyobalanda na indaba? Sengibalanda ke manje emangcwabeni. Yeah. Ya, manje sengibuya kamhlaba uyalingana. Ah, le thama liyangitshela nalo belingisebenza lithi hayi mfana, ngubopha ngama-period empene. Ya, la uvela khona hayi usayina igazi uhamba. Ya, nendoda ekubhekayo hayi. Ya, ngazitshela ngathi hayi mali ithi lingibopha ngama-period empene, impene Manje emfene yini manje? Ngicela ukuyizwa ke lento. Impene esema-periodini. Hey, Impene nali yomfazi. Igama elisha ke ama-period wemfene. Angithi ngiyabazi South Africa yo trenda ke manje international. Hey bana. Ya. Manje bayibona kanjani imfene esemaperiodini eyikhona? Hey, umuntu uhamba bona. Bayibona phela lezi ezincane. Ya, angithi uyambona lo ababa laphana kunamahlathi njengasethabazimbi. Iy'mfene zirounda la round kamhlaba yalingana. Manje bayibona uma beyibamba ukuthi ole ile ey'nsukwini thathwe lama-period. Angithi kufana nomuntu uma uceda ukumcisha, umgwazile, uma wafuna ukuthi alibela mhlawumbe abholile, uthatha igazi ngenketshiwe bese uya nalo ehecini. Yo. Bawosebenza legazi, ah, ngeke lo muntu akuhluphe. Iyaspana right engleyo. Iyaspana too much. Awuthola umuntu owazi umuthi. Iyaspana manje. Hayi, lethama lingitshele hayi ndoda wena labantu uqonda kubo noma abantu basesikolweni balande assembly bagcwele, bese ngivula igate, baleke i-security. Security malibaleka hayi shone lapha emaklasini, awuzobabona ukuyondiza emafensini, badabukelwa amayembe emhlophe engakwazi ukujumpa ifence. Ukhipha isikolo manje. Eh, ngikhipha isikolo shayile, kusho ukuthi bengivese ngenze ukuthi ngo-11 kuvese kube u-2, besiphuma ngo-2 lama-hour amanye ngithi asebawufunda ekhaya. Manje bese kuyimission yakho le kahle Yeah, kahle. bese- I-anger bekoyani kahle kahle. Wona ukwatele sokwatele bani manje? Ukwatele yonke into kwasana. Kusho ukuthi manje ngikwatile ukuthi ngisinde Bakudele. ekufeni. Bebathi bazongicisha. So ngithi awuthi ngibaprovele. Mara igama walithola ke because mase ijikile mase injalo ngithi khona umuntu obovela bevelian. So ngamanye amagama khona abantu okwama cop killers nani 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 nani. Naw khona engifuna ukukubamba la, khona engifuna ukukufunda. Wena grand grand bosobizwa ngani manje la elokishini? Ah, lapha ekasi pethu bese sebengibizwa aliphasini ukuduma iScarface. Ya, ngiganxe ngishaya isuthi, ngishaya amaketanga, ngiye emakhishini sawufuna ezinye ibhamu. Mangibuye emini la, kusho ukuthi isikolo i-girls la opposite nami, i-girls yamantombazane le ntwana zifuna isishelela abantwana besikolo. Maye mina ngiba na ngima nabo la 99, uthola ukuthi labo thekeni zona ziyabafuna zona le ntwana, zibafuni labafana labantwana laba bathi hayi thina sigcwala uthwelungu. Bese ngikhipha i-chain 18 current ngezijove, ngigaxe umntwana, bambone sekashaya nge-18 current. Eklasini. Uphila i-DStv straight, uphila imovie. Yeah, mangibuya nama-fur coat lapha ngiyabheja, ngipha abantwana besigele, phakisa ama-fur coat, ngiphakisa amaleda. Abantwana bagcwala mina la kuCresida, nginokuhlala ngihamba na-four. Ya, kuhleli i-three emuva, kuhleli one phambili. Ngiyanabo etshwaleni kambonambi, kune-festival Wednesday, kuyagcwala lapha kunabo maraba, umaraba ogcine sekaba ikabasa, sekayibhoze amakabasa wasezola, atayilishana noles ngokudrayiva iy'moto. Babhala u-528. Lamajita niyazana kanje wena? Siyazana. Mawuthi les wena uyazi ukuthi lo muntu ngikhuluma ngomuntu engimaziyo. Akusiyi story lento ekulokhu igcwele kuthiwa ma-ada ma-ada, ngikhuluma ngehopane engiyaziyo. Live kwayena manje mangithi mpetha umshayele manje, umtshele ukuthi uhleli nothwelufu kwamanje, makazothi uyabheka, uzothi ah nayi inkunzi. Inkunzi vele, ngoba mangifika ejele bagcina sebangipha igama likankunzi. Hey bana. Bathi hayi nayo inkunzi.